Apostle LV Mahlanga, very good morning to you and welcome to Vuma FM. Good morning, my brother. Nabalaleli, sanibonani egameni likaJesu. Ya, siyabonga kakhulu. Ngeke ngize ngibuze impilo ngoba uma uthi awuphilile ngeke ngibe nawo amandla okukuphilisa. Yeah. The fact that we are here this morning by the grace of God isinikile impilo namandla ukuze sikwazi ukuqhubeka ne-assignment esinikwe yona. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Yes. So we're leading the conversation ngokukhuleka or prayers in different situations. Ngiyazi ukuthi inkulumo le esibe seniqalele ukuyikhuluma nomfundisi uNkwanyana. Mhlambe where are we with this conversation? And ibaluleke ngani ukuthi abantu bayazi le nkulumo? Kubalulekile kakhulu. Namhlanje besithatha ingxenye yokwazi ukuthi njengoba ukhuleka ngokwakho kunezimo oyikhulekelayo. Ngokohlelo lukaNkulunkulu kunezimo ezingadingi wena uyikhulekele, sidinga omunye umuntu akukhulekise. Namhlanje ngibe ngifuna ukugxila kakhulu uku acknowledge men and women of God who are called and anointed by God to assist in that particular area. Because sometimes you are battling with a situation you think you will overcome by yourself. And your prayer alone is not sufficient. Lokhu ngikususela emazwini akuncwadi kaSamuel wokuqala, chapter number 12, uverse number 18 to verse number 22. Uverse 19 wakhona is very interesting. Uthi ke, "And the people said to Samuel, 'Pray for your servants to the Lord your God that we may not die, for we have added to all our sins the evil of asking a king for ourselves.'" UIsrayeli la wayecomplain ngokuthi akasathandi ukubuswa uNkulunkulu nesystem yakhe yobuholi obabuqokwa uNkulunkulu, bafuna ukufana nezinye izizwe. So that became a sin before God and uNkulunkulu waletha judgment. So leyo nto yabethusa, babona ukuthi they are not safe. Of course they prayed by themselves, but they realized ukuthi as much as we pray, siyaqhubeka we are drowning, we are dying, because i-anger kaNkulunkulu yabavuthela. And then they remembered ukuthi uNkulunkulu raised uSamuel as the prophet and the priest so that they could convey izinto abasuka benenkinga yaso so that bakhuleke. So they came to him and said, "Please pray to your God so that we may not die," because i-judgment yokuthi bazofa because they've disobeyed God. So I want to share this with abazalwane nabalaleli bonke bohlelo anywhere you are. Kune level yokukhuleka la khona ufana ubone ukuthi le ayisadinge mina nomkhuleko wami is not sufficient. I need someone to pray with me or to pray for me. So into eba inkinga ke ukuthi how do you find them? How can you identify a person who can pray for you kuleso simo sokubhekane naso? I normally say you will see one by the results of their prayer life. It's not just everyone who can pray for you. In fact, iBhayibheli malithi vumela ababili fanele bavumelane bathandaze. How can you agree with someone ongakwazi ukuthandaza, ongakholelwa emthandazweni, bese ukhuleka kanye naye? So in this case specifically, men and women of God who are anointed by God, they can be of assistance when you are dealing with a situation where you pray, nothing changes. It means i-level yaleso simo idinga manje a kind of a priestly prayer, someone who can stand in between akukhulekele wena kusimo kusona. Uma uzokhulekela ke kubalulekile ukuthi azi ukuthi ukhulekela kuyini. Kukhona lento eyenziwa abantu mangabe bedinga umkhuleko, bangasho ukuthi badingani. Umuntu vele nje aveze ikhanda, uma ufana umbeka isandla, umbeka isandla. Does it go like that? You have to confess what you need from God because that forms the basis of our agreement, so that when we pray we know ukuthi sikhulekela ini, and uma uNkulunkulu ephendula uyazi wena ukuthi ubuceleni kuNkulunkulu. Apostle, ngifisa sithi ukungena a bit into detail because you speak about incwadi evulile whereby they babona ukuthi they are drowning and they needed the intervention from Samuel. So I wanted to kindly ask then, mina empilweni yami nesimo sami, what are the signs I would see for me to? come to the decision ukuthi okay, sengithandazile, sengicelile kuNkulunkulu, maybe yini engibonayo ukuthi hayi no, this is the deciding point ukuthi this is the time whereby I need to get assistance from outside? That's a good question. One, kunezimo ethi masizikhulekela, we want to see answers. In fact, ngeke ngithi wonke umkhuleko umuntu awukhuleka usuke efuna ubona impendulo immediately. Uma ukhulekela, for example, njengoba iBhayibheli lithi manicela isinkwa, uNkulunkulu uzonikeza isinkwa. Isinkwa, it simply means i-provision kaNkulunkulu for today. As the Bible says, "Give us our daily bread." So uma ngikhulekela i-provision yosuku, ngiyidinga osukwini, which means I can't pray for provision bese izofika next year. Now, I have seen that I have prayed for provision, nothing happens. It means my prayer does not bring about the results. So kunezinto oyikhulekelayo oyibonayo ushintsho lungabikho. Uzobona ngoba njengoba uyikhulekela lezo zimo ezifuna uNkulunkulu intervene ngokushesha, nothing moves. And uyasibona lesi simo ukuthi we are getting worse and worse and worse. Therefore, you can now begin to realize that my prayer is not sufficient. Okay, so my second question will be, Apostle, you did mention this, ukuthi, how do I identify who's capable of giving me the prayer that I need? But then my question will be, for instance, I might be going to a maybe a certain church, a different church. Can I then identify somebody who might be outside of the congregation that I'm in? And also, how do I know that they have the anointment that's required for them to be able to give me the hand that I might be needing at that particular time? Yeah, iBhayibheli likhuluma about a prophet Samuel, yena lo sifunda incwadi yakhe, ukuthi kwi-area, kwi-region waye kuyo kwakukhona inkosi uSawuli, uyalahlekelwa zimbongolo. They went around searching for imbongolo, bangayithola. But lithi iBhayibheli it was known in that area that there's a prophet by the name of Samuel, uNkulunkulu amuzwayo, uNkulunkulu ayihlonipha into ayishoyo. Uma befuna imbongolo bangayithola, they ended up speaking within them each other, bathi sizoyazi ukubuyela ekhanda, there's a prophet around, that there's a man of God around. I-profile yakhe is known ukuthi mayikhuleka kunama results akhona. So each person ophilayo knows ukuthi who is used by God in that particular area. If ubungazi, it's important to do some research to find ukuthi usizo inkinga engina, ngoba iqiniso lokuthi uma kadokotela, there are areas of specialization in any part. You're going to a shop, wazi ishop leyo yakuyona idayisani. You can't just go anywhere ukuthi uyothenga into yazi kahle ukuthi ayitholakali lapho. So it's important that each person ophilayo azi ukuthi who is graced by God in that particular area of need, uzukwazi ukuya lapho wazi ukuthi uyela ini. Sikhuluma noMpostoli LV Mahlangu, talking to us about praying for different situations, but of course namhlanje is expanding on conversation ukuthi kungenzeka ukuthi udinga isandla somunye umuntu okanye umgcotshwa ukuthi akunikeze umkhuleko at that particular time. We'll take a music break, but we'll continue with umfundisi. If you'd like to ask a question, more than welcome, 073 709 1991. Apostle, once again, siyabonga ukuthi ube nathi namhlanje ekuseni. Before you continue with imfundo obusilethele yona suna namhlanje, I've got just one quick question or two, if I may. My understanding maybe of praying to uNkulunkulu for izinto engizifisayo, kuhambisana mhlambe nokukholo phakathi kwami, mhlambe futhi nanokukhonza uNkulunkulu ngendlela efanelekile, if I can say that. Manje uma ngidinga usizo or noma isandla kumgcotshwa, ngabe khona lokho ukuthi khona ama terms and conditions ukuthi am I faithful to the Lord? Do I believe in God at that particular time? Nanokuthi ngiyakholwa na? Maybe let me just leave the question there. Yeah. The first thing lithi iBhayibheli, abantu abeza kuNkulunkulu kumele bakholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi ungumvuzi wabamfunisisayo. That's a book of Hebrews. It means the step esikudirecta kumuntu kaNkulunkulu because uyakholelwa uNkulunkulu wakhe. Leyo nto ayichazi ukuthi uphila right noma you qualify, ngoba yonke into esenzelwa uNkulunkulu ingumusa. But kubalekile ukuthi. Into ayidingayo kufanele ukholwe. Number 2, uma ukholwa ke uzothatha isinyathelo. Ukholwa ke kuhambisana nesenzo, okusho ukuthi isinyathelo ongasithathi bese uba nokukhuluma futhi ufana ukuveza ukuthi uyakholelwa. Phinde ukholelwe futhi nakuye umuntu kaNkuluNkulu lo yasuka uya ufuna usizo kuyena. IBhayibheli lithi kholwani uNkulunkulu, nikholwe nabaprofeti bami. So it's important ukuthi ukholelwe kuNkulunkulu, uphinde ukholelwe kumuntu osiziswa uNkulunkulu. And iBhayibheli liyaveza ukuthi uNkulunkulu iposition yakhe toward his people, meaning humans, lithi unisa imvula, anisela abalungileyo nabangalungile, khipha ilanga, khipha abalungile nabangalungile. It means you don't need to be in a certain state in terms of righteousness because uNkulunkulu ngokwakhe is ready to help you. Most of the time abantu baqala ukumkholwa, ukumethemba uNkulunkulu nokuphila ngendlela afuna ngayo after they have seen his intervention. Ah, great. You also mentioned during the first segment of the conversation ukuthi you can't just say ngidinga umthandazo kodwa ungavezi ukuthi yini oyidingayo, maybe deliverance from or usizo lwayo. Kubalulekile lokho. What if maybe it's something confidential that I want to deal with at a particular time? Yeah, there has to be proper platforms and the structure when we deal with that. You differ with different ministries, different churches, different men and women of God on how they are administrated such prayers. But biblically, lithi iBhayibheli beza kuJohane babhabhatisa bephenduka bevuma izono zabo. So they had a part to play. You can't just think God will, as much as he knows. Lithi iBhayibheli uyakwazi enikudingayo but icelani. Which means it's important ukuthi I mean, we can ukaba nayo disclaimer esho ukuthi it's confidential, but it can't be that everything is confidential. Eqinisweni uma ufuna usizo kuNkulunkulu fana namoya kwadokotela. If ngempela ngempela usenkingeni, you know ukuthi lento ye-confidentiality or sometimes ayikusebenzeli because ukudinga usizo. You may not, ungangeke ukhulume yonke into, but kukhona eyodwa eyimbili ongazisho ukuze ukwazi ukuthi kucace ukuthi siyavumelana sikhuleke ukuthi uNkulunkulu akwenzele lokho. Ah, great. Mfundisi kanye Umpostoli LV Mahlangu joining us this morning. Just my final question. Yes, sir. And I'll allow the apostle to just give us more on umgodla godla siphathe lona namhlanje. Ukuthi you say I must identify the prophet within my region. I've identified the apostle. I've gone to him. But still angikwazi ukuthi ngithole lolu sizo nalempilo engiyidingayo at that particular time. Then what do I do? Well, yonke into umuntu asuke eyidinga, njengoba ngishilo, inama time frame. You can't jump here and there seeking a solution and without giving time for processes. But uma ngabe unikeze konke okusemandleni akho nesikhathi sakho ukuthi uthole usizo ungalitholi, you know ukuthi lolo sizo kusho ukuthi alukho lapho, ngeke uluthole. You should be guided by God. Kuyo yonke lolu kulo lonke lolu hambo lokufuna usizo, mina I recommend ukuthi be guided by God. uNkulunkulu ngeke akumislead, and if kufanele usuke ushintshe i-direction uye kwenye indawo, God will guide you. Njengoba nje sizwa la kule story engisiquotile ukuthi balahlekelwa izimbongolo and they discussed among themselves, sizoyaphi, sobuyela ekhaya singenazo imbongolo? And then someone, a servant, said there is a prophet around that can assist us. So uyadinga ukuthi ukhulume nabantu abathile. You may find ukuthi problem okhala ngayo khona umuntu asizakele kuyona. Angeke ube sendaweni la uNkulunkulu angalubekanga usizo khona. Around where you are, there is someone God has put ukuze akwazi ukukusiza. I've got a caller. Jane, good morning to you and welcome to Vuma FM. Good morning, ngiyabingelela kwiVuma FM nababu LV Mahlangu, baba Mahlangu, ngiyabingelela kakhulu. Sawubona, siyabonga. Yebo, baba Mahlangu, uMakhezi lo wasemthwalume owekhala kuwena ephutha eshiya abazukulu kodwa esabe engazi ukuthi uzobashiya noba ngenxa yesimo sasekhaya. Baba Mahlangu, if you can remember imikhuleko yonke owangifundisa yona same kuyona from 2022 ungifundisa till today, baba Mahlangu, things are working out. Abantu bayabuza ukuthi ngenza ngani, baba Mahlangu. Ngithi mengithandaza ngisebenzisa amakhandlela, ngithi mengithandaza ngisebenzisa ukuthi ngithi wangifundisa ukuthi angithandaze ngibize uJesu Kristu yedwa, ngingamhlebi nalutho, baba Mahlangu. Wangifundisa ukufunda iBhayibhili, baba Mahlangu. You taught me so much ukuthi la ekhaya there is so much peace, there is so much love through you. Ah, siyambonga uNkulunkulu. Thank you so much for hearing the testimony. I even came enkonzweni nabazukulu, if you can remember, bawu-five. Baba uMahlangu, you changed our life completely kule khaya. Isitha sesihambela kude, akusacabangi ukugangela kuthina la ekhaya. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ukuzwa lo bufakazi. God bless you. Kakhulu, Baba Mahlangu. God bless you so much. Bless Thank you. Thank Bless you very much. What I'm getting, Apostle, from Jane, Mrs. Jane la, ukuthi, you didn't only lend a hand, but you also taught her to pray. I think that's also important. Maybe khona umuntu who has the ability maybe to pray, but they just don't know how to do it right, don't know what to do or what to say at that particular time. Yes, siyabonga kakhulu. One of the assignment of servants of God is to teach God's people to know how to communicate with God, how to read the Bible, how to understand the voice of God, how to walk the walk with God. It's not only ukuthi bafundisi to depend on us as men and women of God. Okukhulu kakhulu ukuthi umuntu kufanele akwazi ukuziyela kuNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu amkhulisa ngayo, but kunezimo la khona udinga ukukhulekelwa, ukukhulekiswa. But more than anything, I believe ukuthi abantu kufanele bafundiswe ukwazi ukukhuleka ngendlela eyiyo, ngoba uNkulunkulu akakhethi umthandazo womuntu. I've got somebody, a listener. I'm just going to read out what they're saying, Apostle. Ngiyabingelela, mina I've been praying for a job since last year, April. Ngiyahamba ama-interviews, bangithembise, ngigcwalise konke ekugcwaliswayo, ngibe introduce nakwi-staff every month. I do interview November, they send me acceptance letter, excuse me. Ngalimala same day. Ngafaka uplastiki, angikwazanga ukuya ngize nga-right March this year on my ankle. Namanje ngisahamba ama-interview, bayathembisa kodwa lutho. After even last month October bebethe bazofona kuleli viki esiphuma kulo ngoba bathe i-dealership izovula this week, but akuhlangani lutho. What would you say in this situation? He needs, it's a she or he? He or she. It's He not needs specific, he needs prayer. It need to be laid hands because there is a chain that needs to be broken. There's a bondage that needs to be broken. That's what we was teaching about all along. Prayer of deliverance: deliver me from this, deliver me from that, as we've been speaking the whole month. So kukhona izinto ezimbambile ezidinga ukuthi akhulekelwe, zinqanyulwe. Incwadi kaIsaiah ithi ugcobo luyabreaka ama-chain ezibopho esuka zikhona. So udinga ukukhulekelwa, abekwe izandla. It's a serious matter when it comes to that one. Before we let you go, Apostle, what would you like to say to the people listening at home, just to expand on the conversation and maybe extend a blessing? Have a person whom God has called and anointed, okholelwa ukuthi uNkulunkulu umthumile for your life. Have a church that you attend. All these things esikhuluma ngazo ngeke udepend ukuyifunda emoyeni la emsakazweni kuphela. You need to find a local church where you can khonza uNkulunkulu, ufundiswe njengomzalwane. Uyakholwa, uyakholelwa uNkulunkulu noma ukholelwa uNkulunkulu, God needs you and God loves you.